Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu kanye noThando Nesthembu indaba yengane. Ningizwisise kahle guys, angifaki ipressure ukuthi i-message eyakamseleku la ngizama ukuthola impendulo kulento ebengiyibuza yona. Futhi-ke ayisagcini ngale situation yaSibindi noVuyo, mhlampe nomunye ngamsiza because kungenzeka ukuthi naye akazi amasiko or inqubompilo ukuthi kwaXhosa kusebenza kanjani. Into engiyibambayo masifika kule ndaba yey'ngane, ngithi ngichazela ukuthi ngesiZulu u-1, 2 no-3 owenziwayo uma lokhu uqondene noZulu okwaZulu. Manje-ke mase kuwumZulu nomXhosa, yiso sekufanele kube khona la ukuba khona ukuhlangana ukuthi kuya-understand-wana ukuthi kwenzakalani. Right. Uthi-ke udade ongiphendulile kahle kahle into eba yicala ukuthi intombazane ikhulelwe, kuhlawulwa lokhu ukuthi ukhulelise intombazane. Okwey'ngane, iy'ngane zisala zibe ezakoma wengane. Udu isiXhosa leso, kwaXhosa lokho. Pho kwenzeka kanjani ukuthi mase kufika omunye-ke akwazi ukulobola iy'ngane lezi, ngoba phela angithi zitholwe before umshado. Mayetholwa before umshado kwaXhosa zisala kube yingane zomalume or yingane zakubo kamama kunjalo. Uthi udade into engiyikhulumayo ngicela ungayithatheli phezulu, ngenzela ukuthi sifunde. Ungayibuki ngokuthi labayana ngikhuluma nabo, ngizama uku-understand-a nje le part engididayo. Ngiyayihlonipha leya mndeni emibili emithathu eyabo izosala kubo nabantu abadala bakhona. Mina ngibuka ukuthi ikhona yini la ephambana khona, because masuthe abantwana abakamalume or abakubo koma wengane noma eseshada kuyofanele ukuthi abe nabantwana abasha emshadweni, ngoba laba kwaXhosa bame kanje. Baloboleka kanjani-ke pho guys? Noma kuyenzeka-ke lokho kubalobola kuyakwazi ukuthi kuya-negotiate nokuthi-ke umama seshada bengalotsholwa abantwana, ngoba phela manje into ebengiyifunda kahle kahle ngize ngiyibuze le ndaba kuwona wonke amapheji engiwalandelayo Izingane Zesthembu. Into ebengiyithola ukuthi nje la bantwana abakaluma, ingasangena indawo kababa. Kanti manje ngithi mina nginolwazi lwesiZulu ukuthi-ke kunecala. Yinto futhi engiyishilo nakule channel uma ungathi uyehla, ngoba phela bengibala ukuthi hayibo, iy'nkomo ezingaka zibahlule kanjani. Ngibabaza lokho ukuthi why bengakwenzanga fast. Ngase ngiyabuya-ke ukuthi ngeke bakwenze fast uma kuwukuthi bebenama-plans ukuthi bebe ndawonye ngokushada. Yilana-ke angakwazi ukuthi akhokhele iy'ngane, kanti vele kwaXhosa iy'ngane ayikhokhelwa. Iy'ngane zisala nomama zisebenzisa isibongo sikamama. Shuthi ubaba uba khona nje esapotha, kodwa lento yokuthi kushintshe isibongo kuba ney'phandla, inkomo or imbuzi ayikho. Right. Manje ukulobola-ke sekuvumeleka kanjani? Kuya-negotiate-wa, ngoba phela manje uma ingane ingakhokhelwa kwenzeka kanjani siphinde bekwazi ukuthi belobole, ngoba ingane ayikhokhelwa le ngoba eyomalume eyakubo kamawayo. Niyizwe-ke futhi guys into engiyishoyo, ngenzela ukuthi nje ngibe nolwazi ngaphandle uma kuyindaba-ke engaxoxwa or ngoba phela zikhona ezinye izinto ezijulayo uma kuyizinto zamasiko, kungabi yinto ekhulunywayo, akunankinga. Lena-ke ngapha ngesiZulu ngithe uma ngabe ngichaza ngoyinhlakulo ngesiZulu kuzoba lula, ngoba singasebenzisa usinenompilo simbuka iminyaka yabo.
iminyaka yabo ngizama ukuveza ukuthi ngesiZulu ayikho into okuthiwa iphelelwe yisikhathi. Uma ubaba ekhona ekwazi ukuyilungisa, uyakwazi ukuyilungisa. Kuya ngokuthi lelo khaya lifunani. Yingakho kuMseleku esanakho ukuthi ukhuluma nomalume bakaMpilo kanye nomalume bakaSnake ngoba engabathathanga oma babo. NgokwesiZulu-ke manje. Ngapha ngesiXhosa kwaXhosa, ayi bengididekile guys. Bengibona ubaba engaveli indawo kona wonke ama-comment engiwafundayo ngithi hayibo. Kanti kwenzakalani? Ngize ngithola njengodadewethu esesho ukuthi hhayi ayifani, inhlawulo ayikho ngapha kwingane. Ngayibona futhi enye ividiyo komunye usisi ku-TikTok, ngakhohlwa igama lakhe, owayesho ukuthi ubaba wakhe wanqaba inhlawulo. Angiwutholanga ku-part 2, sengithola kahle ukuthi wanqaba inhlawulo kanjani, kwakwenzakaleni. Kodwa mayeveza ukuthi ngathi wagcina kukhulunyiwe yalungisa indaba yakhe, kodwa ubaba wakhe wayethi ayikho indaba yenhlawulo. Ngiyithola ku-TikTok. Usisi yena umXhosa, i-boyfriend yakhe umZulu, sebethola ingane. Manje sekufanele ukuthi-ke kukhokhelwe ingane. Angazi noma indlela ababekhokha ngayo eyayingahambisani nomthetho kababa wakhe. Kodwa ngiyikhumbula leya video ku-TikTok, mhlawumbe ngiyibone last year. Usisi nje semncane, ngeke ngize ngimthole ngoba ngimkhumbule ngempela. Yena indaba yakhe-ke uyayixoxa kuyo ukuthi kwenzakalani kuyena. Athi ubaba wakhe wayanqaba into yama-damages. Angazi wathini, kodwa kwagcina sekulungisiwe. So lama video mhlawumbe niwabone elandelana. Okunye-ke futhi njengoba ngisho nje ukuthi bengibuza ngoba angazi. Mase kuvela umbuzo vele dade angazi ngoba sikhuluma ngesiXhosa. Mina ngazi isiZulu namasiko nesiko lakaZulu. Uma usuzobuyisa umbuzo kimi uyangihlula futhi ngoba nami ngilethe umbuzo nje ukuze ngithole ukuthi kanti kwenzakalani, because bengilobo ngifunda ukuthi hawu akaveli indawo uSibindi. Hhayi ngoba kufanele vele, ngifuna ukwazi ukuthi indawo yakhe, isigaba sakhe. Hhayi ukuthi ngiphoqa ukungena kwakhe, ngenzela uku-understand ukuthi kanti uma ingane isikhona ubaba kuwumZulu enze njani, umthetho uthini. Manje kuyavela ukuthi-ke kugcinwa ukuthi umntwana owakubo kamama, amasiko azokwenzela wona awokwamama. Shuthi ubaba-ke usiza la esiza khona ngendlela angasiza ngayo. Lokho futhi ingane akuyilimazi, usho njalo udadeni. Ngoba ngapha ngesiZulu kuyenzeka umuntu abe na-50, abe na-40, uvele kuthiwa ubaba wakho kufanele kwenzela into ethini. Noma kuthiwa ehambe uyekini ukuze bekulungisela into ekanjalo. YisiZulu-ke leso. Ekugcineni kwakho konke ividiyo bengenzela ukuthi sisize nabanye, because nami bengilobo ngididekile. Futhi into ebengidida kakhulu ngoba bengiyibuza ukuthi yindaba bengakwazanga ukuthi bebe ney'nkomo ezingaka. Kodwa mase ngiyilandela ku-comment section ngathi bekungafuneki iy'nkomo zey'ngane. Uma ngifuna le-comment section ngathi kufuneka ilobolo. Manje sengiyibuza ukuthi so uma bengaqhubeki-ke kwenziwa njani? Lapha-ke sengiza nevidiyo ukuze sifundisane. Inkinga-ke yini-ke izithandwa zami? Nina nithatha indaba yaSibindi, uVuyo, uChef, ningena phakathi. Kanti mina ngithe ngicela sifunde, siyishiye-ke le eyabo. Ngoba phela le engiyilethile ukuthi sithole impendulo. Ngaphandle-ke uma kuyinto ejulile engakhulunywa, ya. Ngoba phela zikhona izinto ezinjalo. Kungenzeka ukuthi thina ngesiZulu ngapha siyachaza ukuthi kunenhlawulo, izinto nje ey'phathelene ney'ngane nemicimbi yakhona okungafihliwe nesifundisana kuzona. Kanti ngapha ngesiXhosa kungenzeka ukuthi lezi zinto lezi ziyahlonishwa, awukhulumi ngazo, angeke ngazi. Kodwa mase ubuza kimi dade udlala ngami, njengoba ngishilo nje ukuthi ngibuze ngoba vele bengazi. Bengididwa yile comment ukuthi umntwana lo owakubo kamama, lo mntwana lo manje ngithi ubaba kithini indaba yakhe. Manje-ke sengiyalithola ukuthi kanti besisho into esingayazi.
masithi-ke akalungisanga ngani, ngoba phela kusho ukuthi bekufanele enze lokho okufanele, le phathi yengane-ke ayenziwe. Nakhona manje njengoba ngichaza, mhlawumbe ngiyenzeka ngingachazi 100% ngoba vele ngisebenzisa ulwazi engiluthola ku-comment section. Isiko or amasiko noma indaba yenhlawulo engiyaziyo yilokhu kwesiZulu. Cabanga ukuthi ngizokala kahle. Ngididwe ukuthi-ke phela manje uma sekuyingane yakho malume wayisiphinde ilotsholwa-ke. Sekuvumelekile lokho. Nakhona futhi ngibuzela ukuthi ngi-understand-e lo part, hhayi ukuthi kunempi. Ngathi uma ngabe ngikhuluma kanje ningeza ukuthi angiqonde mpi, angiqonde msindo, ngenzela uku-understand-a nje into engayazi because angazi ngempela. Ngeke ngithi ngake ngezwa, ngake ngabona. Kanti manje mase ungifaka kwisiZulu ngizokutshela ukuthi ngesiZulu ngake ngabona kwenziwa njani. Nayo nengibalalelayo futhi bekhuluma benze njani, nakamakhelwane benze njani, sekuhlukile-ke. Nakhe angilalele u-DJ Zinhle kwi-show yakhe, wayekhuluma ngokuthi noma wakhe bekhuluma ngokuthi umntwana lo wokuqala abenzanga ngendlela efanelekile, basheshe bamfaka isibongo. Manje ngithi u-DJ Zinhle umZulu, yena-ke kufanele ukuthi kwenziwe ngale ndlela le nabanye abenza ngayo. Mase kufika ngapha ku-husband ka-DJ Zinhle sekuhlukile-ke manje kakhulu. U-husband ka-DJ Zinhle unezinye izinto ezenziwayo ngokwesiko lakhe, no-DJ Zinhle unokunye. Yilana-ke sebethi bazohlala-ke bekhulume. Manje bengibuka into enjalo ukuthi uma i-culture kunezinto ey'hlukile kuhamba kube njani, okwenziwa njani. Ngenzelani? Kube yinto esiyifundayo, kube yisifundo ngoba kuzoba kusha kithi esingakwazi. Hhayi ukuxabana, hhayi ukugamanxa ey'ndabeni zabo-ke lezi ngoba sengithatha ngani kube i-private matter. Mina ngiletha la ukuze sithole ukuthi ubaba uphi. Ngoba ukufunda kwami i-comment bengilokhu ngithi hayi bo, pho ulungisa kanjani? Kanti mina ngisithatha i-information le yaphi yakwaZulu ngiyifaka ngapha, kanti amasiko awafani. Futhi angisho ukuthi ngoba-ke ewumZulu kusho ukuthi akwenziwe okwakhe. Ngizama ukuthola ukuthi uma isimo sinje kugcina kunjani. Ngibonge-ke, bye.